Yes, my friend. From the Mount Elif. I always tell. Say, prophet. Also, start to manage. 3. Prophet. Yeah. Ngathi mina uNkulunkulu ngithi ngikhathele wabuza ukuthi ngikhathazwe yini ngathi umsebenzi wathi wawusebenzaphi ngabe sengiyela ngiserious uNkulunkulu wanguthi manje ngikhathele wanguthi ngikhathazwe yini ngathi ngikhathazwe ukuthi ngisebenza wawusebenzaphi bengisebenzaphi ngabona ngathi kusebenzayo ngaxolisa marketing ngikhathele ngabe right nje tona ngishonela yebo yona ndlela nje bafethu ezogcina yenzeka ukuthi inkosi ingibize ngimi la ngivele ngihambe nje kanjalo yebo kunjalo nje njengoba ngihlala ekhaya apostoli angihlali mfowethu sihlale ekhaya siyosebenza lokho ngathi kwethu kuyaxolisa kakhulu yonke le nto eyenzekayo ukuze nihlale kanje nami ngikhona bese ngikubaleka apostoli lapha ngeke bese kuyona nasimpost zokujoba phela uyabona ngasemthayini ngoba ngifikile mina ngifikile kahle bebengakhona abazalwane kodwa ngifika hlala ngasebe sengishiyeleke ngithi ngizama ngiyayazi conference lento zayo khona makhwaya abantu babengaculanga bathi asidedelwanga kufanele bayekwe bonke kahle i-conference ifuna wonke umuntu usuke evele esekhaya yenza noma kanjani kodwa ke bafethu ngixolele iminyaniso amen uba umpostoli ubishop ngixolele lela lixolele amen angazi ke kuzokwenzani la yazi umpostoli angazi kodwa ngiyathanda angazi uma bishop angithandazela angicelele enkosini ya angithandazela mfowethu ungithelele nje enkosini ukuthi nje siyabonga kakhulu phakade Nkosi enkasimulo wena uNkulunkulu oqoqile abantu bakho la uNkulunkulu wethu yazi ukuthi ufuna ukuthini kubona anzinceke yakhe samile egameni likaKristu Jesu waseNazaretha ngene engqondweni yakhe uNkulunkulu wethu wambule ukuthi yini ufuna ikhulume kulabantu bakho abagcinela ngoba akekho ongakhuluma ungesiwena naye Nkosi asifuna ikhulume yena kodwa sifuna ukuzwa wena ukhuluma ngaye egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu namandla wonke sebenza ngamandla akho kule ndawo. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu osiqoqelela kule ndawo ikhona into ozositshela yona. Thatha udumo ke Nkosi ngoKristu Jesu Nkosi ephakeme. Amen. Singashayela uJesu izandla.
iBhayibheli, 1 Peter chapter 1 verse number 13. 1 Peter chapter 1 verse 13. Angazi leli sizoyikhuluma la ukuthi kodwa inkosi yazi. Ngicela linginike isikhathi bishop. No 10 minutes. Yeah. Ukuze First Peter chapter 1 verse number 13. verse 13. Yibani ngwe. It's in conference. Was it? We conference abu ngijwayele ukubona ushumele ibani yeah Ngakho ke hluzani ingqondo ibhukule zithibeni nethembele ngokupheleleyo kulowo musa eniwenzelwa mhla uJesu Kristu eqhamuka ngenkazimulo yobukhosi bakhe. nabo sana ngicela uphinde futhi Ngakho ke hluzani ingqondo uyabona ukuhluza niyakwazi ukuhluza yazi ukuhluza ukhona wazi ukuhluza siyashumana njalo ukuhluza ukhona into ethengwayo lapha emakethe igama layo kuthiwa ihluzo bathi abanye ivovo ihluzo into yokuvova utshwala niyangizwa utshwala bunento kuthiwa iy'nsipho aziphuzwa siyahluzwa ijima uthiwa kuyohluza utshwala usuke ukhipha into ezo ungathi mawuphuza ihlale emphinjeni. Angithi namhlanje ke sikhuluma ngendaba yokuhluza. iBhayibheli ke lithi namhlanje asingahluza utshwala asihluzeni ingqondo ngoba ingqondo kufanele ihluzwe by God. Uyabo Bishop ibandla lika Jesu lilimele lambadi liqhwalela. Uyabo aliqhwalile ngoba liqhwalela emlenzeni ingqondo ayihluzekile. Hleze sobheka siphazanyiswa ukuthi ngoba ejiki njengoba ngisho ngithi liyinto eqala ifudunyezela. Angithi iqala ifudunyezela. Into eyenza ifudunyezela ejiki liyagadwa futhi maninga maninga landela kahle laba bantu abafudumezela ijeki akubi inkosikazi eyodwa kuba amakhosikazi afudumezela ijeki esebenzisa imiqondo ehlukene ukubasela imbinqa. Oh yes. Ngoba imbinqa iyabasela Jesus. ukuze ibile ibe yilento amakhosikazi ayifuna ibe yiyo. Ungakhohlwa lamakhosikazi zobe efuthumezela nje akafuthumezela zoyiphuza wona afuthumezela abanye abantu. Nisuke nifune utshwala kakhulu kanti iwona futhi ngisala kuwona. No.
manje ke fanele siyakhe lento singayakhi uJohn kuphela ngoba igcina isenze bafethu sisale simfundile uJohn. Uyabona uGenesis mawumuza uthi uGenesis uchapter number 3 uthini ungamchaze njengoba enjalo kodwa siyehluleke ukuzichaza thina sinjengoba sinjalo ngoba sijaha ama verses kunokujaha ngomu. Alright. Siyazwa? Now njengoba bepheka leyanto labo mama bayiphekela abayiphekeli namhlanje. Yes. Bayikala ngomsombuluko. Alright. Bebasela lento ithi mabeqeda ukubasela lento ibese iyathathwa iyobekwa lapha eminyango yenengwe ilindele ukuthi noma adishisa Yebo. oh ngoba lento bishop akufune ngoba ngisikhuluma namanje sikuba ngifuna sifike la khona nje ukuthi ubungcwele ebuntwini bakho kanjani nanokuthi umuntu before akhulume kufanele abe holy. Yebo. Because umungcwele ohlala kithi ungcwele iBhayibheli asengcwele njengalokhu naye engcwele ngama magama. If we fellowship nomungcwele sizofana Naye. Sihlanganyele. now wena njingeli yafuthunise why ngikhuluma ngale ifuthunise lento ngomsombuluko yakhelwa uSaturday kodwa itestwa Friday. Yo. Ayithintwa apha nensuku ayithi ngoba ayiphuzeki ayifuni futhi irotwe leyo babese begcina beyiroba uma beyibona ukuthi ayifuni ukubila ijikile lesizumathu alifuna ukubila bagcina sebeliroba beyothenga amakhathoni bethi bayalizama ngoba maselizanywa suke ngaselona fejiki nayo ifejiki iyaphuzeka kodwa ungaseyona original. Lento akuyona bafethu indaba kaNkulunkulu akuyonto omdlalo ongavele ucabanga ukuthi ungathi nje ufike ekseni ucabanga ukuthi ntambama uzoba yilento efuneke ezulwini. Yebo. Into efuneke ezulwini yakhiwa ingakhiwa 10 years. Yebo. Ibe ilento uNkulunkulu ayifuna ibe yiyo futhi iyabanjwa igotshwe umnikazi wayo ayikolosi ayibuza ukuthi ungibambelani kanje. Ayikolosi oh bafethu mawusho benengikhuluma ngayo now lento ke bayithathe bisho sengaqala njalo bayithathe bafethu abankosikazi la amankosikazi akwazi nabhema igwayi abhema isinemfu. Alikaze libuze lithi wena ngokubhema isinemfu ungangithithi. Okay. Ungangithithi nebhema isinemfu iyakhona ifike nesandla sayo kodwa mase kuyovova Ayi. Ngosiyami. uya-1 afike alivova ngoba lifuna malizophuzwa liqale phansi ningakhohlwa nje kade selibilile lapha selikhombisa selivuthiwe seliright aliphuzwa liyatestwa. Ngiyashubala njalo bese ningithelisithi ufikelele why ngiyenzela wena ukuthi ngesikhathi salate uthole futhi le yocingo aliphuzwa bishop noma likabila kuthatha inkomishi ifike lithimba bese lisenensipho athi encela akuphuzwa kuyancela itaste alizwe uselivuthi umunye osho abesebiza omunye athi awuzwela weyamabana awuzwela sekuright athi ngifile athi sekuright abesithi hayi usungavova awuvovi nombani noma ngathesta lokho emthestisi kodwa usuvova nombani umuntu oyevovweni ungamunye
Jesus. wenza sure ukuthi mevuva izinto ezifanele ziyongena lapha embizeni azingeni zisale vovweni. Sikhuluma nge-polish. My God. Izinto ezifanele ngabe ziyongolisa abantu abaphuzayo baphinde bathathe ikhetho. Asisafuneki ikhetho la, kufuneka umuntu ozothatha ukhama akubhekise phezulu okade phuza isinembu akhiphe isinembu zakhe asibeke eceleni aphuze engakhwingeki ngoba lento ihloliwe. Ngoba lento iyahlolwa. Oh yes. Lento iyathestwa. Lento ayiphuzi ingathestiwe. My God. Ngeke usirope ngoba iropisi lento ifuna uthestwe ingana kuwe. Oh my God. How perfect. I'm sure. Abambe zeliphuko. Akhoda nje asifikele. Ngakho ke Hluzani ingqondo. nina-ke hlusani ingqondo bese nenze njani Ngiyabhukula. nishwashwe lento iyashwashwisa. Oh Nkosi. Zithibeni. Yo. Nethembele ngokupheleleyo. Ngisho kusho ukuthi inkanuko kulendlu sikhona. Yebo Jesu. Kusho ukuthi amantombazana lendlini namantombazana lendlini anayito yokuyahalela abafazi ababone ukuthi bahle. Kodwa iBhayibheli lithi lingabathini abazithibeni lento ngeke ungababoni njengoba bona bedlula phambi kwakho amehlo ebekiwe la amehlo abekele ukubona kodwa akuthixo kuyethixo. Nasifuna iqiniso mina Yeah. wemafowethu uyabona mawuhluzile naqomi awulali uyazithiba Yeah. awulalwa Yebo. uyazithiba awulalwa. Ngithi uNkulunkulu umpostoli njengoba ubona ethi uNkulunkulu akungalalwana in the house of God. Yes. Akungalalwana endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu kunemthetho njengoba ubekile nje umthetho emva komthetho kune-judgment. My God. You like it or not, Jesus. kune-judgment. uNkulunkulu uneholo. Uma wenzile uNkulunkulu athe ungayenzi, you must know ukuthi uNkulunkulu kune-judgment. Uyazi uNkulunkulu sekujaji akakujaji emva kwa-2 days. Awutheni kunina noma ungayenzi into uyenze ezitha. iBhayibheli malithi izinto ebenizenza ekusithekeni zizovela obala. Akukho kufihlile. Akaqamba makumeda kukho kufihliwe Hayi, Nkosi yami. othi uyazondwa kanti awuzondwa. Isikhathi sakho sesifikile se-payment. I-month end kanti usebenza uzohola according to your work. Ngisho kahle Sinjalo. indlela osebenze ngayo ukuze uhola ngayo. Be holy. Awu Nkosi yami. Ucabanga ukuthi njengoba singamadoda sizelwe amadoda ayethanda abafazi, i-nature yendoda, i-nature njengoba i-nature yendoda, indoda nje iyabathanda abafazi engakholwa. Mase ikholwa isifo sokuthanda abafazi, amafazi yawo siyabalandela. Uma ungacheck amadoda nezinsizwa uzibuza ukuthi emadoda manifike emhlambulweni lokuqala ifike emhlambulweni kayo zonke izona akazi indoda ijwayelekile mhlawumbe ngobhiya noma beyidakwa utshwala. Ithi mayifike emhlambulweni baba
ngizwe emzimbeni wami ukufele engakaze ngabuzwa bese umuntu onkulunkulu phela mfowethu amadimoni lawo ayazi amadimoni afaka ukufele ndodeni izolala esontweni ingazi phumele ngaphandle yolala esontweni uthi uNkulunkulu ibani ngcwele noma sikhona isithe ivukayo sokufele phakathi kwenu balekani nyawo ibaleke uma nike nahlala nabantu nala yeba kwethu inkokhelo yesono ukufa you ayikho usathane befuna ukushaya umuntu umshango mawindoda noma umuntu osilisa umshango uthi alala nomuntu osifazane once wasafezwe zingitshela once walala nomuntu osifazane mhlawumbe kungcono manisabhuthumana mhlawumbe kungcono meke nalala ucabanga ukuthi uzovuka ufana nayizolo khohlwa kwethu Nkosi uyazi ngathi joke leli likhuma mfethu once wathatha umzimba wakho wawuhlanganisa mawindoda wahlanganisa umzimba womuntu osifazane ongeyena umngakho mawushadile noma mawuthi awuganiwe kuyinsizwa walalo mfethu oyibone ngitshela lo bishop umuntu okade efakaza einsizwa ehlukene nesonto uma esewile uyathula umeke walala abesasho lutho into emenza ngasho lutho imfihlakano kuyena hayi imfihlakano nje kamo la emzimbeni wakhe kwaphuma igazi la emzimbeni wakhe kuphuma nje igazi isho lonto ukuthi ukuphila kwakhe kuphumile now ukubuyisa ke leyo nto akuyona into ka3 days akuyona into yonyaka ukubuyisa into kakuyiyo ukade sowulalile kungakuthatha isikhathi ube yinto katuyiyona eqaleni kunjalo nakushmaza free intombazane ekade la endlini eke yalalwa yakhulela bishop enkulunkulu eke yalalwa yakhulelwa yabuya nengane mfethu ithungala zonke into meke washumana wajika wajika abantu abamlethayo baphuma bebahambe izibona yona ukuthi awu show me noma singasasho yona isho ukuthi isilonda esihlele singafoli yona until iziyelashwe hayi phela bakhona nabanye abantu hayi wena wedwa iwe seyasindane la ayisindi mebadlula ukuthi insizwe lana namantombazane la endlini izomsihogwe useyazi brother ngesihogwe usukazi ngoba umoya kaNkulunkulu phakathi kuyena usuke emthethweni umoya ngcwele lana ngibobeka umoya ngcwele akakushiyi yo uhlalela ukuthi umoya ngcwele akuyise kwi-judgment ngoba njengoba ehleli nawe nje umoya ngcwele angithi niyazi lithiwa manje nje walala umoya ngcwele unjani beshiye no uba khona usuke kulindele ukuthi mawuphenduka yebo mawungaphenduki vele niyahlukana mawungaphenduka uzufa ingakho iBhayibheli lithi moni ngizokulandela ukuze kube phezulu kwethu umoya ngcwele ilizwi likaJesu lelo lithi akuveli umoya ngcwele livela kuJesu ngoba uJesu wabafela abantu umoya ngcwele abafela ngabantu ingakho umoya ngcwele ethi mehamba nawe ekubotha awuzwa akuzakona iBhayibheli uyathula iBhayibheli lingamcimi umoya ngcwele enabekwa uphawu ngakho umoya ngcwele sabekwa uphawu ngakho ngoba kasifelanga amen safelwa uJesu thi umoya ngcwele mayefika umoya ngcwele ithi iBhayibheli malimchaza lithi uJesu wasuka wakwa njengoba wayezulu nakithi usifunela ubani umduduzi ucomforter umuntu othi mawulinyaziwe athi hayi kuzolala thula kodwa mase ubhedile futhi ucomforter uyahlala lokho ekulindele uyaphatha kuphenduka yeke lento yakuthi esondweni kuyakhonzwa namantombazane into yakho esondweni kuyakhonzwa ngiyabona nje njengoba ngihlezi ulana abantwana ngikhona lizwe ngikuwo umuntu ubelana nentombazane emotweni noma ikephi noma isehotele noma ulana nendoda noma ikephi umoya ngcwele usuke ehleli ebuke njengomuntu oshadile umuntu oshadile mayelana nendoda yakhe noma nentombi nomkakhe ingelosi ziyamgada
umuntu oshadile akhange ngisho manje umuntu umeshadile ingelosi zifika ziyimela mabefika ekamereni labo Jesus. ngokhona ingane ngikhuluma ingane ziwamathi ngikutatulwana zikho like now umuntu lekawenzile ufike abagade abantu abaqaphele ukuthi umuntu ufuna ukuqaphela ukuthi into yenzayo uyenza uyamjabulisa yini lo ngoba umuntu wenza isivumelwano nishadile iBhayibheli malichaza lithi nina anisebabili senemuntu ingakho thina masihlangana nomoya ingcwele siba nentokozo ngoba siba nokuhlanganyela nomoya ingcwele angithi uma umoya ingcwele ekhona ingelosi ziba khona njengomuntu oshadile kanjalo ingelosi ziba khona umoya ingcwele mawulala umuntu wesifazane ingelosi ziba khona noma ushadile noma unjani awushadile usuke zibuka ingakho ungareport ezulwini ucabanga ukuthi utashile wena wedwa usukhona icabinet yasezulwini usuke ikhona yo Sithibeni nethembele ngokupheleleyo kulowo musa enowenzelo mhla uJesu Kristu eqhamuka ngenkazimulo yobukhosi bakhe. Njengoba ningabantwana bakaNkulunkulu abamlalelayo ningayivumeli inkambo yenu ibuswe izinkanuko ezasikade zinibusa